eSouth Africa sanibonani. Ya umfana kaGqwabe lo le phansi uSuthu kwaNongoma. Ngiyenza le video nje kusekhaya kithi, ngiyihlalele nje ngipholile. Le video ngiyenzela wena Mzo, mfana Khehlelezi, ngiyenzela wena le video. Ukutshela mfana kithi kusengikhathele lento yakho le sengikhathele yiyo. Sekufikile-ke nalapha kimi lokhu ukuthi ngithenga amaphoyisa nabaxoko wakho la nabangani bakho ukuthi ngizobulawela la ekhaya. Ngifuna ukungiframe-ke njengoba nanizama ukwenza ngo-2023. Mzo mfana kithi, hayi yenzela into manje uvele uyiqede ndoda, uwine ngiphumule ndoda manje. Khathele lento yakho ngoba angisumfana mina, ngivuma ukuxhashazwa futhi mina ngibaleke kithi mfethu, ngibalekela wena. Hayi wena udoti wena, hayi udoti wena udoti wena, unawo umhlaba wena. Kuyangimangaza lokho kwakho ngoba amacala akho maningi kakhulu wena. Awakho amacala maningi kakhulu man, maningi kakhulu. Thina siphethe amafayela amaningi kabi ngawe wena. Imali le uma ufuna kudlaliswa imali, wena imali awusenayo so ulambile. Esikhundleni sokuthatha imali leyo ondla iy'ngane, ulungisa iy'nkinga lezo obhekene nazo, busy uhubhana nami ngemuva ngey'bhamu. Qale ngey'nkabi, okwehlula kwey'nkabi, uzama ukufuna ukuthatha amandla okungixhaphaza masibonana. Cishe wanqamuka amazinyo legoli uthi uyazama. Mina ngiwasekhaya wemfowethu, angisiwasedrobheni. Mhlawumbe wena cha umfana wasedrobheni. Njengamanje ubhizi wenza into yakho oyenzayo. Sengikhathele Mzo yile nto. Batshele basheshe bazongifica ekhaya. Bazongifica ekhaya noma bangafika ngasiphi isikhathi ngoba vele ngiyazi uma bezobulala bafike ebusuku. Bafike benze-ke leyo ntando abasuke befuna ukuyenza. Batshete ngikhona ngila ekhaya. Sengikhathele, hayi ngikhathele manje. Hayi ngikhathele lento yakho mfowethu. Ngeke ngilokhu ngivikana nawe mina engathi manje wena usuyinsizwa engako. Hayi ngoba ulambile, awunayo imali, umsebenzi wobulele, umsebenzi ukhombe ngompipa, awuchamela, wenza wonke amasimba la. Njengamanje lawo masentshana owatholayo ubhizi uhubhana nami ngemuva. Ye wena fuck off wena, futhi sekhe nje indaba yakho manje. Ngikhathele indaba yakho wena. Ngiyitholile lento le, bengilokhu ngithi hayi ake ngihlale phezu kwayo. Mhlawumbe hayi ngiyayibona iyeqina and sekunanobufakazi impela obugcwele manje ukuthi lento ikhona ngempela uyayenza lento le. Hayi Mzo, hayi ngikhathele indaba yakho wena. Khathele nje-ke manje. And lento le siyokwenza ukuthi ngizama ngayo yonke indlela ukukubekezelela ukuthi kungabi ngathi ngikulandela ngemuva. Noma sibonana uyangimangaza nje noba unsizwa lobu mhlawumbe ozama ukuphoqa abukho ngempela lapha ku. Abukho nje unsizwa. Thina phela siyazazi insizwa, sikhule nazo, sikhuliswe yizo futhi insizwa. Mzo mfowethu, sengikhathele lento yakho. Sengikhathele ngoba mfowethu sekukuningi osukwenzile kimi mfowethu. Kuningi uzama ukungihlukumeza mfowethu, kungenzeki lento yakho. Awenze lena koyiqalile mfowethu uyiqede. Hayi sibone ukuthi ongcono kwenzakalani. Sengikhathele mfowethu. Bazongifica la ekhaya, ngila kithi mina. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangiqwabo exposer uKhehlelezi, uthi Khehlelezi akayekele lento yakhe yokumjaha ngemuva sowuvile ukuthi uyazama awufuna kumdelete. Uthi nje na uqala hlukane naye phansi njengoba semuva am-exposer bukhoma ku-TikTok and bantu abaningi basele babamba ngaphansi imlomo kokuthi hayibo boKhehlelezi ngalade nyanga ngalabo prophet but ngalaba zamakhamba badelete abantu for ini. So abantu abaningi nje batebuta ukuthi hey we wonder isuka ngani Khehlelezi, why angasebenzisa black magic
njengoba phela yena ukuthi uyinyanga lidumile, people are saying ukuthi kungani angasebenzisa i-black magic makafuna kumdelete, why aze amthumelele ngetinkabi. Le video yatrenda kakhulu lapha etinkundleni tokuxhumana. Abantu abaningi balokhu nje bayababada ukuthi hayibo Khehlelezi wendani manje, wayaluka jaha lomnye umuntu wathi ufuna kumdelete. So uyakhuluma naye Qwabi kokuthi akamsabi Khehlelezi, akabuye uthi uyinsizwa njena futhi ukhuliswe dinsizwa wakhe Khehlelezi mfananyana nje lombona ukuthi ngazi ukuthi ukhulele edrobheni, uthi yena umuntu lokhuleleke emakhaya. If Khehlelezi afuna impi it's fine, akafike bayisolve njengamadoda because ngeke aloku yena aphila ngokubaleka, uthi nje kubaleka indola ngeke aze ayende. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.